Hello. Wemfethu ungishiyelani manje? Ngathi ngikhuluma nawe wabaleka manje. So wena uzidokotela Mbumbulu. First wathi ufunani kumina? Yini efuna kumina? Angiyena udokotela Mbumbulu mina mfethu, ngumuntu. Qala wangiqambela amanga wathi udokotela. Yabo into osuyenzile manje. Ukuthathaphi ukuthi angiyena udokotela? Njengoba ungiphikisa ukuthi angiyena, ukuthathaphi lokho? Mfethu, yayibona into osuyenzile. Ngenzeni? Why mfethu ungiqambela amanga uthi udokotela kanti uhlala ngibona. Uzomenza isilima kuze kube nini uOnika? Angimenzi isilima lo Onika ukuthi kwenzakalani. Umtshelile ukuthi umethese umzala wakhe? Cha. Akaze ngimtshela kodwa ngizomchazela kodwa umchazela nini uthi akukhishwe sisi? Angithi uthi akukhishwe sisi wena. Mfethu, yabona ungijwela njengamanje. Ngicela ungilokhuzana ngikhulumisa noZindli please. Onika. Yebo but uyayizwa le ndoda yakho ukuthi awunandoda uyihlalele. Yabona nje indaba yalabo angiyazi ukuthi ngenze njani bhuti and uyabona lo mfana lokushuthi uqedela uzithi nalesikhwebe sasekhaya angisazi ukuthi sasukwe yini ngoba akekho umuntu ongazi ukuthi bugibele embhedeni nomuntu kuzophuma ingane. Musho ukuthi Onika ngoba wena ufebile ubufebe bakho uthole ngeqomo usuthi manje akukhishwe isisu shuthi mina isilima la mina okuxhaphazekayo. Sanda sami ngehlabhe nje sikhuluma mhlawumbe ukubonana ulalena singakisebolaleni nazo waphela kushuthi wena uqogela uzinto uhamba ucophoza amabhedeni angenayivali bebazikise bengilaleni nazo uzochaza into leyo kwenzeke iphupho esekhaya ke la sesifile shuthi wena bafu uthi uzinhle yiphutha uthi uzinhle yiphutha lokho kusho nawe mfethu ufuna ungiqhatha kahle kahle ngiyabuza ethi yebo noma cha uzinhle yiphutha yini uthi uvele sakhuluma nawe uyazi naye sakhuluma naye ukuthi kumele kwenzeke njani manje uyangiqama seyamathini imhlulile lo nto nje one wenza iphutha kuze kuqhume isisi wena angiyangijwayela abafana niyangijwayela nifuthi nje nifuna la nicinga edini aningiboni sanda sami ngizokuchazela into lena ngijwayela kahle niyangijwayela nina noba uthula lo wasekhaya ke angabe sangifonela angabe hayi Onika hayi kuyalungiswa ngithi cha khuluma nendoda yakho angithi yazi iyona kwakumele itshele ukuthi yenze njani size sifika la because nami ngeke ngimsukele ngim-approach nje wena zinhle into eyikhuluma yangazi ukukhuluma no cha ngitshele iqiniso ke manje because it's like mina ngavele ngakusukela nje ngasuka endlini ngeza kuwena ngathi msibari ngicela sithi ukuthi nokuthi alikho iqiniso sakhuluma nawe sakhuluma ubani wa-approach omunye siqale lapho nje why ubani wa-approach omunye cha ngitshele siphelele musukenza isilima kwawena angiyona into okudlala phela mina angilona nje iground lakho mutshele iqiniso siphelele ngitshele nje iqiniso ngiyaqabana manje senesithi ngiyaxabana kanti ngiyakwazi ukumlana cha kumele akutshele ukuthi wenzani kwasekuqaleni musho ukuthi cha wena sisebenzini hayi angisona ke phela isebe mfethu kumele ukhulume nendoda yakho vele wena Onika kuyakuhlula ukukhuluma nendoda yakho manje manje nikhuluma nonke ke manje ngicela ukukhuluma nomuntu oyedwa please ufuna ukuthini ngoba wena uxogela uzwiphi into ozoyikhuluma uxogela uzwiphi ake ngifuna ukuchaza manje mase ngikhuluma nakho uzokhuluma kanjani ke okay asikunikeze ichance chaza ke mfethu uyihlabeleni izingane zandawonye